Township Entrepreneur Stories is a web series proudly brought to you by Tea. We profile small businesses nationwide that are providing services and products ekasi. Igama nguSimphiwe ngwaMkhize, ngiphuma kwi-Star Quality Sportswear. I'm based eDurban, elokishini ekuthiwa ise-Hammarsdale. Into engenza engimotivate ukuthi ngiqale this business is because especially ama-team ebhola from all over South Africa awakwazi ukuthola imibala yawo ewadingayo. So mina into engiyaye ngiyenze, ngiyawa-customize nje njengoba ubona la. Ngibabhalele nama-surname ney'namba abayidingayo. Ngibafakela ama-logo wabo phambili nama-sponsorship abo, mese ngiwabranda exactly ngendlela abafuna ukwenza ngawo, because abanye bafuna imibala abangakwazi ukuyithola somewhere, so mina ngibenzela ama-colors ngendlela abawafuna ngayo. Even nama-shorts ngiyathi uma ngiwenza ngibabhalele ney'namba, ngiwafakele nama-logo abo nje and according nama-size abasuke bewafuna, because kuyenzeka ukuthi in kwisethi ka-20 bafuna 5 small, 5 medium, 5 large, so mina ngibenzela exactly lokhu abasuke bekudinga. Ama-products engiwenzayo, ngenza ama-skin, abanye babiza ngama-sleeves, nawo ngiwenza ngama-colors. I-team uma ifaka u-red idinga u-red, uma ifaka u-navy idinga u-navy. Ngiphinde ngibenzele nama-tights. Ama-tights ngiyawabranda, ngiwafaka ilogo yami kuleli side elingala. Uma ufuna ngikufakela i-branding yakho noma islogan osifunayo, ngiyakufakela nawo futhi. Ngiwayenza according to ijezi lakho nalo, because kwabanye badinga o-red, o-black, ngibenzele. Ngenza nama-soccer kits, ngenza ama-golf T-shirt njengale ngiyifakile, ngenza ama-round neck nama-shorts nama-tracksuit. Le track pant engiyifakile enye yama-tracksuit engiwenzayo. Products ami atholakala nationwide. Ngiyakhona ukuthi uma use-North West ngikucourierele wona, uma use-Cape Town ngikuhambisele, noma ukhona la around KZN, noma ikuphi la ukhona ngiyakwazi ukukulethela. I-product yami ngithanda ukuthi abantu bayithenge because it's unique and negama liyazisho, Star Quality. I do quality, I do customer ngendlela osuke ufuna ngayo. Ne-fabric engiyisebenzisayo is genuine and is strong kakhulu. Ama-contact details ami athi 079 32 63 588. I-email ithi phelele7@yahoo.com. I-Facebook page yethu ithi Star Quality. Hi, my name is Simpiwe. I am township entrepreneur.